Siyanibingelela emakhaya, sinibikela kuphi nakuphi la nikhona. Sinibingelela sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization. Inhlangano ke eyisize umphakathi we-South Africa kulezo inkinga abasuke bebhekene nazo. Ngicacise lokhu, uma ngabe nathi sinamandla ukuthi sikwazi ukulekelela kuzona zonke inkinga sikwazi ukuthi siyilekelele kuzona. Ungathi ke mawufile mhlawumbe wangasizakala bese mhlawumbe ke kuba ngathi uphatheka kabi. Akunjalo ukuthi mhlawumbe sikwazi ukusiza wonke umuntu. Sisiza lowo nokunika mhlawumbe ulwazi nokucathulisa umuntu osuke efuna ukucathula kulowo esuke sinolwazi ukuthi sikwazi ukusimlekele khona. Udaba namhlanje singalo ilento yama trust account. Mhlawumbe ke nawe usekhaya mhlawumbe lesiqephu sizokusiza sikuvula amehlo nokuthi nawe wazi ukuthi kusasa ungayibukeli ukuthi lento sibe sikhuluma ngayo mhlawumbe nawe kusasa ingakwehlela ukuthi ke nawe wazi ukuthi mhla wehlwe into kanje uyokwazi ukuthi kuhanjwa kanjani nokuthi kuphunywa kanjani mhlawumbe ukuthi uyabona ukuthi ususenkingeni kuyona. Sizoba nomama ke namhlanje uzosichazela ukuthi uze ngani kwenzakalani nokuthi ufisa simsize ngani. Sawubona mama. Yebo kanjani. Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Mina ngumduduzi mayigama. Yebo. Umama bani? Uzanele Khanyile. Kephi ma? Mandawe. Oh Mandawe. Yebo mama. Kodwa ukhaya Ekuthuleleni ma. Yebo, hayi kade ngifisa ukuthi ungisize inkingeni engibhekene nayo. Usoze wafika. Yebo. Singakusiza ngani ma? Oh, nginesicelo la ukuthi ningisize enganeni. Futhi khona ingane engihlala nayo yashwa uma wayo. Uma wayo usho ukuthi washona nje sancane. Ngayikhulisa kade izoba nenkinga yengozi yemoto. Uma iba sengozini yemoto ilimale iphuke imlenze la yo2 emathangeni. Uma iphuka mesiya esibhedlela ke ayibayisiza ke esibhedlela kade iseShepstone. Bayisiza yaze yangcono isi right manje bayifaka insimbi la eceleni. Okay. Meyibuyele ekhaya ke ngizama ukuyibhalisa ke. Ngithola ummeli waJoala eMorningside uThoni igama lakhe. Ambhalise ke iziphuma imali yakhe. Mase kuphuma imali yakhe bangitshene ke kaRafu ukuthi iphumile imali yakhe bangangitshethi imalini. Bangangitshena futhi ukuthi ngizoyithola kanjani. Baqhamuka sebengifonela nje bethi angosayina kaAbsa Trust. Uma ngibuza ukuthi yini kwenze njani bathi angizosayinela imali engane izothathwa uAbsa Trust. Kanjani bathi mina ngeke ngikwazi ukuyithola ngoba angimzali. Hayi ngihambe ngosayina mengithi hayi angisayini bathi izophinde emuva le mali ingane ingatholi lutho. Ngeke isaphinde ithole lutho. Hayi ke ngisayine phela ngoba ingane ixakekile. Ihambe ke imali kanjalo ke mangidinga into fanele ngibafonele. Noma ngibhala incwadi ukuthi ingane igugele izicathulo ihambe ke iyobuya ngaleso sikhathi ebuya ngaso ke impendulo ke. Hayi ngithule. Manje ke inkinga esengibhekena kakhulu ingane isino 21. Okay. Ingane isino 21 manje. Yebo. Abayibuyisi imali yayo. Ngoba phela ingane mesino 21 ngazi ukuthi imali yabuya. Nama form lawo engasayina kaAbsa abhala ukuthi mesingane ino 21 imali izobuya. Sengiyabafonela ke manje ukuthi hawu imali yengane kwenzekani. Bathi ngeke bakwazi ukukhuluma nami. Bafuna ukukhuluma naye ingane. Yeah. Ngithi mina ngizokhuluma kanjani nengane ngoba kwasekuqaleni anikhulumanga nayo. Bathi bona hayi ayikho into abazoyikhuluma nami bazokhuluma nengane ayizikhulumele yona. Manje ngaba nalo nkinga ke kwafona enye intombazana yathi iza zobheka ingane ekhaya ukuthi ilimele kangakanani. Ufona nini lo muntu ufona? Lo wengane. Lo thuzo zobheka izingane. Ufone inyanga beyiphela ngicela bokula ko 28 27. Kule nyanga lesikona? Lephelile nje. Oh yes August. Kade ngafoni sonke lesikhathi uzobheka ingane ihlele kanjani? Ile ngacela ngo 2020 ukuthi ngicela bakhiphe ingane insimbi. Yeah. Bathi kune COVID. Ngeke odokotela ngeke baze bakwazi ukumsiza. Sebezofona manje ke ngoba sengibafonela ukuthi hayibo ingane phela ayikwazi manje ukuhamba izoqala phasi ingakwazi ukuhamba. Kuyaququza la edolweni. Yeah. Ile nsimbi. Athi uzazoyibhekela ekhaya ke ukuthi injani. Manje ngiyabuza ukuthi uzoyibhekela ekhaya kanjani udokotela yini
yini angasiyalela udokotela esizoya kuyena. Wathi ubani mayifona lo muntu? U-Anele. Wathi uqhamuka kababa, wathi uthunywa bani? useShepstone usebenzela bona abaka-RAF abaka-trust. Yeah. Wathi uthe useShepstone ngoba wathi uzosuka eShepstone. Mese ngifonela ngale date ayeyishilo yokuthi uzofika ekhaya kwawukuthi mina ngikho ngangisesibhedlela futhi ngangingaphilile nje. Ngimtshela hayi awushenye idate ngizobuye ngifike ufike ngoba ngisesibhedlela mina. Athi okay. Wahamba kunomphela ugcine sefona futhi ngithi mhla 5. Wathi wangeka seza kodwa uzosibhekela isibhedlela esizoya kusona ngoba manje useyasaba ukuza lana lesikhona. Kathi mina hayi akunankinga ke sizozwa ngawo mise sositshela isibhedlela isiphi esizoya kusona. Usitshela idate. Ukusathuleke nje kanjalo ke. Okay. Uhlobene kanjani wena noma wengane? Usisi wami uyangilanga. Oh nelamana. Baba wengane asekho wena? Ubaba wengane washona naye. Okay, okay, iyodwa ingane kwabo? Iyodwa ingane yasisi wami iyadliwa baba. Okay. Oh ukhulisa ingane yakhe ezalo dadweni? Yebo. So in other words, uwena usuyiguardian lengane. Igado wena une right ukuthi ubukwazi ukuthi vele ungayimela ezintweni zayo ingane yonke into eyenzakalayo. Yebo. Okay, njengamanje ingane isi reach iminyaka o21. Yebo, ino21. Okusho ukuthi singakwazi ukuthi iziphathele izinto zayo. Ubhekene ne trust account manje ka Absa Bank. Yebo. Sebethi ke njengamanje uma uthweni abanika imali ingane imali yayo sebethi banjani sebethi umali dokotela ekhaya. Bathi ithi lento manje ithunyelwe yibona ukuthi izobheka ingane ukuthi iyalimala kanjani. Okay. Ngesikhathi uyisana bekuchazela itrust account bakuchazela. Mhla uqala niyosana bekubiza. Bachaza nje bathi nje angisayine la kuze imali engane ikwazi ukuthi ize enganeni mayidinga. Bangakuchazela bangangichazela ukuthi kuhamba kanjani ikhona imali engizoyithola kuphela. Lento yesayinayo zawungifunda? Ngakhona ingane yami engangihamba nayo yayifunda yathi hayi kulungile masayina ayikho into ozoyenza. Man. Sayena mayikho into ozoyenza yayithini? Yayifunda yakuchazela ukuthi ithini ibhalwe phansi? Ngiyangitshela ukuthi nje kubhala ukuthi uzoyithola mase no 21 imali yakhe. Okay. Lama trustee ke njengamanje phela ingane return in 21 years. Uhlanganise ngoAugust. August. Oh last month. Uhlanganise ngoJuly 22. Okay. July 22. Oh maybe that is still early but ke funa besenibezile phela sinakhona ka Absa lapho ku trust bazonichazela ukuthi hayi ingane sife kwi age mhlambe sesalungisa ukuthi bazoyinikeza ke imali yayo. Hayi abakasibisi. Ikhona imali ade beyinika wona ngenyanga? Ngenyanga bebeyinika u4000. Akaze bayinyusa? Ayikaze inyuka ayikaze yehle imile nje lapho. Nangekhathi ka December bengaze inyuke ndi still lokho. Ayikaze inyuka imisha. Okay. Kodwa bayasho bathi imali isakhona na kwi trust? Bathi ayisekho bathi kusela imali encane. Uma ukuthi bamakhela njengoba bethe bazomakhela indlu izophela le mali esele bazokwakha ngayo 3 bedroom angazi ne kitchen ne dining kuphela. Iphelele le mali. Yini ebilindi ukuthi ingakhelwe indlu makuthi babethe bazoyakhela indlu mhla bethatha imali ngaphela simide iminyaka 2020 angithi shondala 2020 yebo 2024 manje. Yonke leminyaka ibingakhiwa ngani le ndlu mabe bene interest ukuthi bayakhe indlu. Angazi ke na. Ngoba babethe angifuni indawo noma umuzi odayisayo ngiyayithola imizi edayisayo bafike bayishuthe bayibuke bahambe babuye bathi hayi ayikho right. Nami ngaze ngagcina sengikhatheleke manje ukuthi ngizofuna enjani kanti mangithi abayibheke bona hayi abayingeni futhi leyo. Ngamtholela iflat la eThekwini bathi iflat ngelunge bafuna kube indawo iproperty kube yakhe. Uyafunda umntwana? Hayi akasafundi manje. Uwenza mhlele ekhaya? Useke ekhaya manje ube wangena lo msebenzi wokukhanda imoto elungisa imoto wabuye wayeka ke.
uyazi kunemali yakhe evalekele ka-trust. Ya uyayazi yena kodwa akazi ukuthi siyaphela. Okay, babentshela ummeli ukuthi malini yayiphumile isiyonke? Akasitshenanga ummeli sezwa sesifonela sengiya kaRafu mina ngiyobuza khona. Ummeli nje wathatha imali akaphindanga wasifonela ngaya kaRafu ngabuza ke bangitshena ukuthi ile ephumile $1,100,000. Bathi malini kaRafu? Bathi $1,600,000 u5 wathathwa ummeli. Yeah. Shothi kwasale 1.1 enganeni. Yebo. Sebethi imali siyaphela. Bathi imali ayisekho manje. Bathi uzoyithola ngo2025. Futhi lo 2025 uzoshaya iveli ingasekho. Awu, idliwa yini? Ngithi ke mina ongcono mnikenike ayibone ukuthi nansi imali yakhe ngoba kuzoshaya lo 2025 ingasekho athi iyadliwa yimina. Okay. Kanjena ke manje lento nani baba wele emakhaya. Ingane bekuwena oyiguidini yengane okade uyikhulisa. But njengoba isireach 18 years ingane isithatha njengomuntu omdala ngokomthetho weSouth Africa esingakwazi ukuthi izigcinele into zayo. Letha lona ukuthi sina 21 years. Njengamanje kuyona yonke into ethinta lezi imali zayo ingane. Iyona esinelungelo eligcwele lokuthi ikwazi ukuthi i-decide ngeimali zayo nokuthi ikhulume nabe trustee. Whoever ummeli nizomthola ozokwazi ukuthi anilekelela uzodila nengane directly. Wena usuzoba ngemumva kwengane but ingane iyona ezosayina ama-powers of attorney kulo muntu ezomthatha uma ukuthi ithatha ummeli. Iyona ezovumela ngazo zonke izinqumo nomuntu ozobe ilekelela. Yabo. Akusezokuba wena. Okay. But ke uzoba khona phela njengomuntu vele ingane kade ikhula ngaphansi kwakho ukuthi uma khona mhlawumbe izinto ezobe zibuzwa mhlawumbe ingane eseyincane sengaphansi kwakho uzokwazi ukucacisa lapho bona ukuthi kwathiwa yabo. Ngiphinde ke ngibuye futhi ngize kuyo le trustee kuyathusa ukuthi ingane mangabe isireach istage sokuthi iminyaka yayo isina 21 years if ukuthi laba bakufundela itrustee idocument yakhona yayisho ukuthi ina 21 years ukuthi namanje abatrustee abakazi baze bakubize bazokutshela nayo ingane ukuthi cha iminyaka yakho isifike etheni njengamanje usuzokwazi ukuthi imali zakho uyiphathele wena. Siyaqala ke mhlawumbe siyalungisela ukuthi transfer ama funds to your personal account. Bese kuzothi mako sekumanje kuyima sebefika ngoba sebefonelwe yinina ukuthi bathi bazobheka ingane ukuthi yayilimele kanganani yonke leminyaka le kade bengakubheki konke lokho. Yindlu lekwakuthiwa izokwakhelwa yona ingane akazi baphinde bayihluphe ngayo sebezoqhamuka njengamanje futhi yabo. Hayi indla yikho. Okugcina kuzoba yiloko ukuthi bese bethi imali bathi siyaphela. Bathi If nje ngizokwenza ama calculation nje asimple just ukuthi mhlawumbe nabantu abasemakhaya bakwazi ukuthi ba understand si any case esuke niyenza especially right accident fund, medical negligence, wrongfully accused or arrested ngizokudila kodwa kakhulu kule right accident fund umthetho uthi ummeli ufuneka athathe 25%. Angazi manje niyakwazi nokubala 25% ngisikhulumile off air nani u25% usho ukuthi ku20 rand ummeli ufuneka athathe 250. Sorry 250 250 ku20 rand. If ku 100,000 imali oyitholayo ummeli ufuneka athathe 25,000 ku100,000. So ke mangabe kuyimillion ungabala ukuthi u25% ku100,000 uwodwa u25,000 babangaki ukuze kuphume lo percentage kammeli. Ngiya kulento yokuthi makuthiwa ummeli uthatha imali yakhe weseshiya le mali engaka wayishela kwi-trust but kwi-trustee sekuthiwa ke imali futhi ayisekho uthi wena ingane kade nikezwa u4,000 ngenyanga okusho ukuthi that is 4,000 times 48 uma singabala nje sithi 4 years imali esithathwe ingane kulo 1.1 million 100,000 ongaphandle is 1.1 million.
uma kuwukuthi bathi bona ummeli wathatha bathi ummeli 500,000 5 basho njalo usho bona kwasho kaRafa. okay if ke 1.6 ethathe ummeli 500,000 kusele 1.1 million Yebo. yes yabo kulo 1.1 million uma umfana ethatha u4,000 that is 4,000 times 48 that is 192,000 imali umfana ushaba samnikeza yona lapha ka trustee 190 Ngazike lenye noma sebeyibalela ukuthi hayi bengasasiwa ibona kodokotela. no ma angithi umbehanjiswa ummeli kwadokotela Ubanjiswa ummeli kodokotela. ehe uRafi yabakhokhela lo yabo imali ama specialist usukuze ukhokhela wona uRafi yabo so umntwana uno 1.1 million imali ibisele kuyena akukwazi ukuthi sebengathi bona imali siyaphela laba be trustee akukwazi and futhi you remember ukuthi imali njengoba esukile lapha phela isuke accumulate ama interest ayo yabo ayikwazi ukuthi ngingagcina imali yakho thina bese sithi imali yakho ayizala echamisile yabo hayi bathi ayinayo interest leyana ikanjani kanti ibekwephi kanti ibekwe phansi umgodini lo mali angazi ke mhlawumbe bayimbela phansi kodwa ke phela bazochaza kummeli ozokwazi ukuthi because uzofuna i-breakdown ozokwazi zanilekelela bafuna bakuchaze konke lokho ukuthi ibihlele kephi imali baveze neproof nokuthi le ibihlele khona yabo yenzani yes ayikwazi ukuthi ngangazali imali engaka ma yabo bese bethi futhi imali isiphelile yabo ilana nje imali kaMntwana esasele la u900,000 ngaqinisela ukuthi usasele nje kuqo yabo ma sebemnikeza imali 192,000 so abangadlali ngani yabo ibhlungu lento South Africa ngoba lezi zinto zama trustee nama curator into njengalezo sizosimnyama baphelile abantu and umama uyamuzwa ukuthi uthi ubani umlungu noma umuntu omnyama emelweni umlungu ngizama ukuya kulokho ukuthi ikakhulukazi futhi labantu aba uhlanga loluyinhlotshana lubaqedile abantu bakithi nginama case 1000 ama cases engathi mangikubreakela wona down nabantu bakhona ufike ubone ukuthi yabo la kudlaliwe ngabantu abamnyama and uyabona futhi ukuthi akusadla sekuyimpi le iyebala kahle kahle yabo akusagcinanga ukuthi mhlambe ke okhokho bethu babephucwe ababephucwe khona kulokhu ke kuzoshawa ke njengamanje nishawa ngomnotho wenu ungashaya ungcono umuntu ukuthi mhlambe besiklemela umhlaba because umuntu usengalimele umuntu osekephila kulokhu ingane mhlambe ilimele esibhedlela athi ibelethwe ikhubazekile kuzodliwa imali yayo ingane ilimele emgwaqeni kuzodliwa imali yayo mhlambe ngabe ingane idubuleke emaphoyiseni mhlambe kade kudubulana negebengu mhlambe sigcina mhlambe likwazi ukuthi iclaim leyo ngane ukuthi hayi ngempela yalimala mhlambe ngenhlambe yaqhamuka emaphoyiseni istate sikhokhe kuningi nje yabo bese kuqhamuka labantu abagijima nama trustee account uyikhulisa abantu bagcina imali ingane and lento mawusuyibheka impilo esiphilayo thina abantu abamnyama ayifani nabantu abamhlophe bakwethu ayifani usizi lethu nezidingo zethu ayisoze zalingana nabo bona ba right bona impilo yabo nje i right uyabona nje basikhuluma ngale ngane nje evasisi kuhamba uma wayo idingo kulo 4,000 inemali yazo mhlambe ngisho uma mhlambe azenzele ngisho umsebenzi mhlambe isiku age mhlambe nayo iyafisa uyenzele uma ngisho umsebenzi because makuyinkolelo nikhola kuyona ekhaya izomenzela ngani ngalo 4,000 ayikwazi ibi nayo imali mhlambe nayo isina nezingane nayo kufuneka idle kulo 4,000 ngoba because phela ayifani ekhaya mhlambe khona la ukuthi kule nyanga 4,000 ngakwazi ukuthi yabo uma mhlambe ukuthi ekhaya kuvele isifo ekhaya nawe uyafisa ucontribute mhlambe ukuthi ukwazi ukunqabekela ilunga lomndeni unayo imali ehleli lapha i-trustee lawa create abelungu nezinhlotshana ziyakwazi nokuthi zikwazi ukucompromise esimene esinjengaleso ukuthi bafike bazobheka ukuthi ilunga lomndeni okay cha singakwazi nathi ukuthi adjust la sikwazi ukuthi imnikele imali engaka ezokwazi ukuthi acontribute nayo esimene soyikwenziwe ekhaya but bona nje bazoma kulo 4,000 abamakona bo 4,000 mhlawumbe khona abanikazi u2,000 anikeza u2,000 bona ngale phela nabo abatrustee bayahola kule mali yakho ukudla kubiza ngaka nje abakwazi ukugcela imali yakho bangaholi bayahola badla kuyona la mhlambe futhi nakwayena lo mmeli lo oyeba through parcel le trustee mhla ishene lodwa lelo ithe one chain yabo
khona amabhenki abantu abamnyama ngithi sesakhona African Bank noma siyayo na isakhona angikaze mina ngihlangane nomuntu othi ngivele i-trustee African Bank okuyibhenki labantu abamnyama elizokwazi ukunderstanda kuthina abantu abamnyama usizilethu onke lama trustee akula mabhenki lawo onxiwankulu lawa vele uthi ngisho ufika khona uyazi ukuthi la lizo ibhaca zohlala entanyeni but ke mhlambe ke nathi njengenhlanthule sisazama khona ukuthi sike sibone ukuthi yikuphi esingakwazi mhlambe nama nenhlangano zabameli ezikhona singakwazi ukuthi ke kulungiswa sakheni le trustee ezokwazi ukumela abantu abamnyama ngokwedingo zabo nokuthola ibhenki nama institution azokwazi ukuthi abhekelele ukuthi ngempela sibhekela abantu abamnyama la because imali yakho nje bekubona lapha bayezalisa bona benza okuningi ngayo bosifika uthatha loan absa uthenge imoto kaabsa yilezi imali zakhe esebenza lapha yabo accumulate enkulu imali kubona but wena mnini imali ngala safarisha uthola lutho udla imvuthu phezulu kwemali yakho but ke no ngiyabonga sicanga ukuthi sizokwazi ukuthi ke sisebenzisane ukuzama ukunilekelela nicathule kulowo mmeli nizokwazi ukuthi nim appoint ke nathi nigayideleke sithweni ukuthi into enihamba ngendlela but nje ngibela khona imazi nami futhi uyena umfana odingakalayo la ozobhekana nommeli simi ngaphandle thina benza ama agreement abo basayine besayine bevumelane bese ke kuqala ke thina sibe sengemva sigade nje ukuthi yonke into ihamba ngeprocess la khona okune corruption will expose that corruption because 21 years manje ngane kufanele uthole imali yayo hayi siyabonga no akubonga thina ma siyabonga kukhona okunye okusasela mhlawumbe futhi ukuadd hayi akusekho hayi siyathokoza balaleli ilokho ke bese usho mhlambe nawe ekhaya ungayibukela kude lento kusasa mhlawumbe ezobhekana mhlawumbe ke siyathemba ukuthi ababukelayo kukhona mhlawumbe azokwazi umuntu akuxoxe kulokho asikwazi sonke nathi akukho ukuthi mhlawumbe uthi singongqeqe mhlawumbe sazi yonke nathi sicathula nje ngokwendlela sikwazi ukuthola lelo lwazi sikwazi ukuthi equip ngolwazi ukuze masibhekane njengaleyo sikwazi ukuthi advise umuntu accordingly njengalokho nje sesiyazi ukuthi kuphi kufanele kwenzeke ukuze sikwazi ukuthi kuqaqeke le trustee le esibamba ingane so ke nawe ekhaya mhlambe ke kuyokusiza lokho mhlambe nangokuzayo mhlambe khona uzokubona njengabantu ukuthi nami ngibhene inkinga nje asinankinga ungasithinda siyenhlangano ithuleleni ikhona number yethu yocinga ethi 0677893082 ayikho inamba khona ethuleleni ilo number nje kuphela siyabonga niselahle emakhaya siyabonga wash my hands.